Hey wemngani wazange uphoxe uSibo izolo. Mupheni uSibo? Phela ichama lasesikoleni. Yini wena? Angithe nje ngithi ngiyambingela kudamba nabanye ogirls wavele wathula nje. Hey. Hawu mana-ke mngani. Wena ungenze nje nje mase kufika abafana abathathu nje beze kumina. Hayi kanti kezami ngani uzange afethe abafana abathathu. Cha sengiyasho nje. Mana kanti mngani awubathandini abafana? Hayi phela abafana impilo mngani. Sanibona. Yebo. Igama lami nguThuli, ngithunywe ubhuti uthi angizocela inamba zakho. Ha okay. Hayi letha ifoni la wena. Hawu manje? Mi nazi inamba. Sambe wena. Cha kodwa ngisicela. Hayi, ufana abafana. Hayi. Oh. Abo sesuba igama lakho. Hayi mina igama lami nguZama bhuti. Oh, awusami. Oh, ish. Ngikushela phela na intombi. No, zama ufuna kusubone lokho. Futhi wenzani? Khuluma phela umlomo angimanje nobhala phansi ucathi mina ngizoqonda kanjani ukuthi uthini. Futhi khuluma ngomlomo angikuzwa uma uthi uthini. Hayi zinibhuti ngoba ngiyabona ukuthi ngathi ayikho into ofuna ukuyisho ngcono ngivesane ngihambe ngoba uyangibambezela ngijahe kabi. Mfethu wenzani manje? Mngani kanti ungicalingele impela. Uyazi nje angazi le nto obuyenza ukuthi ubuyenziswa yini. Cause umfana ubeze kumina wacela inamba zami wena ungichithelani ifoni ungichithelani ifoni. Hawu kahle mngani, hawu abekushisa kabi nje ukuthi ungazizoshela. Hayi kahle nje. Sanibonani girls ninjani? Ninjani? Angisanazi. Hayi sanza. Ngixoxela isimanga phela. Awuzwekazi. Hayi mina ngiyayithanda indaba. Ade ngiza nje la mina ngithanda ngithi ngiyahambela nje ngoba qhamuka nje abafana umfana oyedwa. Umfana oyedwa. Lo mfana lona shutha okay afika abike ukuthi ubani abize shutha umngane wakhe. Nambiza umngane wakhe shutha umngane wakhe phela afike kazongishela. Hayi umfana vele wangenzela imanga. Ngizeni ukuthi kwenzeni. Wenzeni? Umfana uyafika nkosi yami nawe uyabika ukuthi ubani. Sekumele akhulume phela umfana ukuthi uze ngani umfana wavesana angimazi ukuthi ubenzani ukuthi bebhalani phansi ubebhalani. Mana umfana wafika ikhanda wavesana ish ish ngavela ngangabe ngithi ngiyambuza mfana khuluma phela uzothini umfana wavesana wabhala phansi ke ngangabe mfana. Kwezami isimanga senziwe nangusisi. Wawe wenzeni? Tshela ukuthi siyahamba wena ngimxoxela indaba kaSibo. Qhamukiyana abafana. Kwezocela imali. Manini nginaka-ke labafana abade ngikhuluma ngalo ngaphambi nendawo. Lo yena lo mfana lo ngezela imali ongaphambi. Hayi ngeke lo mfana lo ngezela imali ngabafana. Hayibo madoda. Nihlanganaphi? Nathula nihlanganaphi? Wena zama mewaqoma ukuhlasa buye empama namhlanje ayikusasa. Ima kwethula uthi ukhuluma nami kanjalo? Yebo ngibiza igama lakho. Hayi bethula uthi ngimdala kabi ukuthi ungazokhuluma nami kanje. Hayi bona nanti ikophi uzongijwayela kabi. Yabona wena waqoma le nduku izokudla manje. Hayi kahleke nje wena nelanga lishisa nje la ukuthi ngingazoba ngimincisi. Wena ke nje wena ngizokugqinsila ke nje yakha ngiyibalile nje wena. Hawu. Abatikolo madoda. Yabo thina sibadala. Ithini engasikhuza nina ngemjolo nina nizokhuza thina sibadala ha. Yini inkinga yenu lunywa ibhola lapha. Yalihlula nizobhorekela thina. Hayi ngasosiphaphe la nishisa nakabi nje ilanga. Uthi ngazoqinelwa yini kahle nibonini. Mina ngiyovula mfufele ekhaya. Ba comment. Sengiphekile noma kuthiwa ngiphekanga ukhona uma ekhaya. Ngihlangana lapha. Njengoba ugcogcoba umhlaba wonke lo busy ugadene nami nje la. Ugadela kona lokho. Imanini. Nawe uyahamba ekhaya uma kube uzisithi ungathi une-energy unogqozi. Nawe uyahamba uyopheka. Niyano bathathu la nihamba khona nje nilongigadene nathi ukuthi siyaphi kanjani nayibo kahleni la niyayihlisana imincili. La sihamba sona la sihamba khona nje niyamgadene nathi. Kodwa qomo uzobona. Hayi bo. Asike sambe soqoma ufuna ukubona ukuthi nizokwenzani. Asambe madoda sibayeke lapha. Hambani vele. Hawu.